Yawukhona. Ayikhothiseke khona izobhakuza kuze kuseminyaka. Ma unomfazi kodwa bole idosha lami leni. Apha amadosha sisi. Nanga amadosha ami yiwo lawo. Oh, okay. Ngifuna umuntu onomfazi kodwa endlini baba. Oh. Ngizokukhothisa nje nama ekhona umfazi. Hayi manje. Ungathi usazomfonela. Yabamba la ngibizwe khona kodwa hayi namhlanje hayi sebesibo. Hayi ngibengizokukhothisa Ngizoshaya nje la. Uzoshaya la. Usho ukuthi uzohamba nalesigubhu ke baba. Oh. Uzohamba nalesigubhu khona uzobahlaba baze basuke. Impela. Hayi bafethu ngiyacela njengoba nami ngisizakalile. Namhlanje ngihamba ngengadlangadla ngihamba ngegudlungudu khona ngisho BM. Khona ngisho ichef, khona ngisho amavan khona ama-truck. Khona umuzi. Nasekhaya ngiyakho umuzi kababa ngiyawuvusa umuzi kaBhukuda wesinengwenya. Abantu bonke abanamabhizinisi amancane osomabhizinisi abancane abafana nami. Abasondele kule TV le Select Africa TV. Abasondele ubaba uzonika inamba zakhe nikwazi ukuthi nithumane naye. Noma abonza ama-juice noma ngabe wenzani noma abunanhlobonye ibhizinisi elincane olenzayo. Ngisho nawe ngathi uphotha intambo mawazi ukuthi kuzona ufaka umuthi njengomuthi yabona lezi intambo lezi. Mawazi ukuthi ufaka umuthi njengomuthi kuzona. Wenze show ukuthi uza kubona ukwazi ukuthi ibhizinisi lakho liye phambili. Mina bafethu baze basho abanye bathi hayi uthwele umagumede uthwele ngani ayesazi hayi thina sike singene esigodlweni sakhe asikaze sibone ngishinyoka asikaze akathwele umagumede ulungisile umsamo wasenza izinto wasephidlozi ukudla kunjani idlozi mina ngiyalipha ukudla mawukade uyosebenza ukade uyobethela ukade uyogeza abantu buya wosinyama uthenga utshwala uthenga idrink kuphuze kudliwe bonke kosomabhizinisi abancane abasondele Select Africa TV. Abeze kuthina. Select Africa. Hayi mina ungwelisi ku Select Africa TV ngishopheshe kwenzanhle. Izokusetha iSelect Africa TV. Ikushaya uhambe ngenyanyavu lemoto. Iyali. Yebo kunjalo nje Select Africa TV. Ngicela ubabazishe inamba zonke. Hayi sizoyibhala lapha sizoyibhala phansi bakwazi ukuyithola abantu. Bekwazi ukuchaseka. Ngisho nabonza ama-chips nabonza osweet woza ka-Select Africa TV bakufake ebhizinisini. Awuthe ngishaya. Awubani-ke ufuna ukuzophuma ku-TV umamasi umakhelwane-ke lo wale makethe ufuna ukuphuma ku-TV Select Africa TV umhlaba umfazi azasuze. Umnike akekho omhlalelayo lapha akekho omhlalelayo kule insizwa zaka-Select Africa TV umphathi noma ukhalela ikhaladi. Hayi ngifuna lona mina. Ufuna ikhaladi leli. Uzonika ikhekhe mama. Ngizomphuzisa imbizi ikhaladi lihlabuza usuze. Waza phela. Lihlabuza usuze. Waza. Uyamthanda. Select Africa TV. Uzophuma usuthana unkosikazi. Kamhlabaza suze. Siyabonga kakhulu. Africa TV bafowethu sila emakethe njengoba nibona nezulu liyana. Bafowethu kuyambanda. Bafowethu sazobheka umama ke uMagumede hleze nikhala ngayo bafowethu nithi inamba yakhe animtholi ilahlekelayo bafowethu ngizobheka umhlabaza suze bafowethu izulu kubi kumnandi ngendlela esimangaliso mangithola nje umhlabaza suze niyazi bafowethu ukuthi ngiyangena manje ngizombheka umama. Mama ngafika. Ngicela imbiza. Ufuna ukwasuzisa ma. Ushaya umthando kwalisibo. Yebo umntaka. Umfazi ongahle yabanje abakumakhaza kanje baba. Ya mama. Izona langa leli lokuthi ushaya ugcwala isibo. Ma kuhamba kahle. Uyishaya iquli. Yona ngishilo bafethu ukuthi sengifikile ke bafethu la kumama. Hleze ningihlupha njalo nikhala ngeinamba zakhe nikhala nithi uphi kanti animthole inambeni uzoyikhulumelana. Ma sikubingelele sikwamukele. Baba ninjani? Ngisakwazi mfethu kuhamba kahle. Kuhamba kahle kakhulu. Abangihlupha abantu bakho kanjena. Baze bethi yimile ngidayisa imbiza. Ngithi mina cha ngidayisa imbiza mina ngafika la ngixoxa nawe ngenzela ukuthi nikwazi ukuthola ngoba abantu umsebenzi wakho makushuthi bayawuthanda futhi uyabasiza.
awuthatha usibeke ma impilo ihamba kanjani emva kwesikhathi eside kangaka ade ngakuphela hey baba nifike lana ngithi beku 2018 ya bekulapho nje nizongilanda ukuthi ngiyochazela abantu ka-TV ukuthi iqhubeka kanjani ngoba abantu bayayifuna baba lembiza ngihlanganisile ngayihlanganisa baloko benginikeza nje abantu abadala iy'nhlobo ngey'nhlobo zey'khazi kufanele ngiyifake kuzona umthetho wayo lembiza isiwuzifo zonke usho kanje isiwuzifo zonke ngoba sikho isifo engasilaphi ishaya shukela BP lumbo iqola amadolo inkwantsha amajaqamba ama-ulcer izinso umhlume ivusa umthondo wendoda ushaya ugcwala isibombo uhlaba umfazi asuze ikhona nekhombo yokumithisa abafazi ayikho into engayenzi lembiza ma uyidla nje uyidla nje ngempela wabona nje from 2019 ningithathile nathola ukuthi hayi ngempela into senitholile nakubantu imshini manje engihamba ngayo hey nami ngizelisaba ukuthi hayi ushintsha imoto manje ngishintsha imshini even yabona nginabantu aba-order o-25 litre aba-ordayo bayodayisa ngingeziwasho babazokuvulela abantu umsebenzi ibhizinisi likhule kakhulu manje likhule kakhulu iziwasho lezokuvulela abantu umsebenzi yabo kufanele ukuthi mhlampe uye kothwasa bese inyanga yakho uma seyikhipha ingafuni ukukhipha nomthwalo wakho wonke iwuhoshe ukuthi hamba nokuncane mina ngifike ngikuvulele ngaleso ngikunikele isiwasho mhlambe ake ngithi ngikunika u5 litre u5 litre ngithi awuqala usetshenziswe wena lesi siwasho lesi siqale usetshenziswe wena before usinika abantu before ugeze ngaso abantu asiqale sisetshenziswe wena sona mangabe usebenzisa sizokulethela abantu inkinga-ke sibuyisa ngisho ama-ex akho la ongasawafuni usho kanje siletha yonke into kanyikinyiki into ongayazi uthando namaphara nayinhlanye nayo yonke into ama-ex akho abafazi bakho owawudlala nawo masigoba abuye yayibona yona siyasiza nje kakhulu kubantu abathwasile bahamba bayothwasa uma sebebuya umsebenzi abawutholi abawutholi umsebenzi wokusebenza abantu siyavula ngisho iy'nyanga ezinomsebenzi ongasacaci kahle siyavula imbiza-ke hhayi bandishaya yonke into ivusa induku ivula imithambo yegazi yehlisa eshukela BP iqolo namadolo inkwantshu namajaqamba laba abangenazo iy'mpande zokwelapha abantu abangadlali abantu ngabantu aba-ode imbiza o-25 litre la kumina 25 litre wami ngiyawenza nge-1000 uyakhiphela amalitha awu-25 abantu aba-oda le mbiza yami bahamba ngey'moto abekho hamba ngonyaka bahamba ngey'moto zabo bayasho ma ukuthi ngangifonelwa omunye nje esuke egoli ethi hey ngifuna imbiza la mfethu nje ngithi mina iye market njengoba babukelwe Select Africa TV sila emarket sendaweni yakhe ke bafowethu ilona tende lakhe la zonke insizwa ayiphelela mama insizwa ziphelela la insizwa ayiphelela la baba ubona abantu befuna ukutrenda ngamavidiyo ami bedlala amavidiyo ami emakhemesti owabona kwala makhemesti athembekile nje adlala amavidiyo amhlaba umfazi asuze umhlaba umfazi asuze engakobi nakhemesti kodwa uthola ukuthi babekile ipika badlala amavidiyo ami ngoba ngiphethe impande kuyiyona yona ngihlanganisiwe impande la kudlalwa nengane ma kunalabantu vele abangenalo iqiniso abathatha lento sukuyisebenzisa behambe bayodlala ngabantu kungathini kulabo bantu kulabo bantu ngicela ukuthi umuntu akwazi ukuthi into yomunye umuntu awukwazi ukuthi uthathe ibheshi lenye indoda uthi uzogiya ngalo never kunaloko yiza kumina inqwaba abantu engibafake ekhwapheni la obasizayo engibasizayo ngiyakunika iwasho ngiyakunika imbiza uhamba uvule lakho ibhizinisi ngembiza yami neyiwasho zami yes uyakwazi ukuya phambili even ngisho intambo lezi zasesinqeni nezasezandleni uyakwazi ukuya phambili u-odela kumina uhambe uyosebenza kunjalo zimile insizwa nabafazi ngale mbiza yami zi-order ngo-25 litre zi-order neyiwasho ngo-5 litre amabhakede iyiwasho zokugeza abantu ukugeza umuntu imalini umuntu onenkinga yokulala nesilwane umuntu onenkinga yokuthi unethunzela imnyama into zakhe azilungi isiwasho salekha sisebenza kakhulu siyakwazi ukuthi simvulele akwazi ukugeza abantu uyabona uma ngikunika ibhakede lika-5 litre ngithi hamba ogeza abantu kule bhakede lika-5 litre ungabageza ngisho abantu abawu-50 ukugeza umuntu ungasho uthi 500 uthi 1000 uthi 700 uthi 1000 uthi 1000 kukwena kuya ngendawo okuyona uyakwazi futhi nokumgeza nango-300 ngalezi ziwasho zami ngoba zizokukhiphela ziyakuzalela imali njengemali
uma usebenza ngokweqiniso. Babukeli beSelect Africa Abantu TV. baye ukuqola abantu aba-ode imbiza aba-ode iwasho aba-ode intambo lekhaya etendeni lami elisemakethe yilo leli esikhona njengamanje khona. Yebo. Ngifuna ukubakhumbuza abantu babukeli beSelect Africa TV uMagumede lo wembiza umhlaba zasuza. Intombi lapho ukuthi akwasinengwenya. Uyakhumbula mama ngifika la kuwena siyenza lento baba baningi kakhulu abantu ababengithinta bengitshela ukuthi no siyamdinga ngenxa yamagalelo akho and ugcina usunama branch ma amaningi usune truck usuhamba i-truck yakhe ibhaliwe manga ngama branch akho manje i-truck bese kuba i-van sewune van manje ngine-van baba i-van ngithathe ngonyaka odlule ngathi yilona efanele lilekelele i-truck. Wow. Manga ngama branch akho manje indawo enginayo ke Underberg enike eGoli bese ngiba indawo ezo bese ngiba nalabantu abafika bezo-order abanezigodlo abangena igodlo abanezitolo abanamatafula bafike bezo-order bese beyadayisa abanye bahambela ngisho ema-hostel. Yes ma kunalento ke abantu abasihlupha ngayo mhlawumbe saqhubeka siyakhuluma kunalento abantu abasihlupha ngayo indaba yey'namba njengoba ade sisho nje ngithi mina abantu bebefonele mina bethi abasakutholi singathini kwenzakalani ngenamba baba ngiye ngahlukumezeka amaqala lo nyaka ngenxa yokuthi abantu indlela babona amagalelo ey'mpande zami neyiwasho zami bese bebona ukuthi nangu umsebenzi uhleli udinga umuntu ozokwenza kodwa manje bona sebewenza wrong bese beheyikha iy'namba zami bayiheyikha le y'namba zombili beyiheyikha ukuthi bathi kubantu baposa iy'mbiza zami neyiwasho zami ney'ntambo zami nemithi yami eminye engiyenzayo nodumba kaSibungu yonke inhlobo nje yemithi engiyenzayo engiyihlanganiselayo bathi bayaposa abantu-ke befaka ama-order ngithi mangabe abantu befona bevele bethi hayi ngena ku-WhatsApp uMagumede usabhizi ngena ku-WhatsApp uMagumede usabhizi bayazi la ku-WhatsApp umuntu uzofaka khona la ku-WhatsApp nayi account number akasayibuza ukuthi why pho kungayi emagameni kaMagumede uMagumede uGR Gabsile Rebecca Gumede kodwa manje i-account number ibize omunye umuntu badlalwa ngabantu abantu badlalile ngabantu babafakisa iy'mali bajike bengabaposeli ngabe ngiyezwa mpembu ukuthi uyabona umfakise kanjalo umuntu ubuye uzoyi-order imbizana mawufika la kumina imbiza uthola ngemali encane bese uyathatha kuxhumana nabaseposini uyabaposela abantu uyabona kunomfana ola ePinetown okuthiwa uSibungu wakambala obeposa iy'mbiza zami from 2020 2021 2022 ngamisa ngathi hayi mamfana wami manje nika abanye ithuba uthengile i-avance uthethenga i-avance wayifaka emgaqweni wabe i-Uber wathutha iy'ngane wathutha abantu abaphuma late nabangena early wayithenga itekisi eyithengile itekisi ngonyaka odlula uthenga i-VW iPolo imbiza kaMagumede njalo imbiza kaMagumede uyabona ngingakuvezela lezi moto ayithengile and usho kahle athi nginoma wangizala ngeimbamba owahlala nami phansi wathi mfana wami nokuthi udlala abanye abantu kanje posa nayo imbiza yami uthenge imoto yakho uthenge imoto yakho ozosebenza ngayo hayi wavele wenza kakhulu mina hayi ngithi athenge imoto eyodwa nje hayi yena wavele wenza kakhulu usenezimoto eziwu-3 azithenge ngale mbiza manje ngaphandle kwembiza ngiyabuya manje mina ngagcina unembiza manje usunema-products amaningi ahlukahlukene okusho ukuthi ibhizinisi ihamba ngenye indlela manje ukhule ngenye indlela uyabona baba khona lento abathi omunye umuntu mangabe efika ukuthi kuyabona ku-August ngiye ngilokhuze i-date yami yokuzalwa inyanga yami yokuzalwa ngisho kanjalo ngiye ngithi abantu abalokhuze abaphiwe lesasiwasho ukuze babone ukusebenza kwazi yilapho besibona khona-ke bebuye ngokushesha bebuthi hawu uma ungangidayisela esikhulu kunalesa singaba yimalini ngisho ukuthi hayi singakuqalela u-1 litre ngiyawenza u-200 u-2 litre siyawenza ube u-500 ahambe umuntu ayogeza abantu ageza abantu uthola imali la awulali ungafiki kunesisiwasho ngiphethe ibuya liphethe ngiphethe imali yavuza ngiphinde ngiphathe umhlonishwa ngibuye ngiphathe usikhundla uma usebenza ube nesikhundla emsebenzini
uma usebenza abantu bakuhloniphe uma sowuphethe abantu. Uma udayisa imali iyavuma wenza ukuthi imali ingene. Ibuya liphethe awubuyi ungaphethe imali la uyakhona uyosebenza khona. Ububu nemali. Ngeke ngiyibale zonke impahla. Yo, uyabona nangu lo mfana. Avance babukeli na ivan. Ivan iToyota Hilux nasi ke laphelele 1 2 3 bese khona nelokuzana le uyithenge mina kodwa nangu lo mfana umbona umncane kanjani. Yes. Ngamthatha emncanyana isitudha. Ngiyambona. Yayibona ilokuzana yakhe. Sengeke ngiqashe mina uqobo lwami letekisi ukuthi isingane zami elekhuzane lebish. Wow. Masiyathokoza kakhulu yazi siyajabula ukubona umsebenzi wakho uqhubekela phambili ngalendlela. And siyajabula kakhulu and abantu njengoba sithatha isinqumo sokuthi asisondele kuwena nje sizophinda sizothatha nezinamba futhi bazi ukuthi bakuthola kanjani ngenxa ukuthi nathi siyasihlukumeza lento noma ingasihlukumezi phela kusijabulisa ukuthi okushuthi umsebenzi wakho uhamba kahle uma besifonela kangaka. Inamba zakho abantu bakuthola kanjani? Inamba yami le ethi MTN to MTN ilethi 071 729 Yes. 1413. Yes. Yona ke iyo le yathi mayingena kwi-contract kwaphoqa ukuthi ithi MTN to MTN. Okay. Bese kuthi le engena kwaSun Vodacom Telkom Cell C zonke inamba ithi 078 559 3309. Inamba lezo zabazasuse umagume intombi kaBhukuda kwesinye. Ngoba ngifuna ngiqolisa kakhulu bandla kulabo abaye baphazamiseka ngongangitholi nabaphazamisekile ngenxa yamaqola khona ubaba lo bebizwa ngoGobinkalo befakisa abantu imali. Ubahlukumezile kakhulu abantu nobaba lo. Engikuthanda abanawo ama-account number akhe bawagcinile. Ibona bayombopha futhi. Ibona bayokwenza ukuthi atholakale njengoba ebaqolile. Siyakwazi kwabuhlungu. Hayi mama siyathobeka kakhulu isikhathi sakho. Babukeli beSelect Africa TV. Njengoba nginitshela ukuthi saqala nomali kude abantu babaza indlela esayuphusha ngayo umsebenzi wakhe nani ngendlela enisondele ngayo niza kuyena niubona la kuthina iSelect Africa TV iyakwenzela iqiniso. Umuzo yenzela iqiniso. Njengoba sibuyile nje kumama samenzela iqiniso nabanye abantu baningi sisebenze nabo sabenzela iqiniso. Nabanye abasafisa ukusebenza nathi abasondele sisebenze nabo. Sicela into esifisayo kodwa bafethu ungafike wenzele umuntu izinto ezirong uma usuthi zonke izinto zithathe kuSelect. Ngoba abantu bayabuya bezela kwiSelect Africa TV kanti wena uganga ngabantu. Siyacela ingane zakwethu ungayenzi lonto futhi siyangicela ukuthi musana ukudala ngabantu njengoba ekhala nje uma ethi nithatha imbiza zakhe nenze izinto ezirong ngayo bafethu siyanicela inamba za yes yayibona abenze ko-order nqabile yes beposela abantu yeah mawuza ko-order ikhinkinga noma ngaba uqashiwe yimini ukuthi u-order ukuthi uposela abantu kodwa mawuza ko-order wena wazi ukuthi uya-order ufakela abantu kunjalo uya-order ufakele emakhemesti kukuwena nginayo nje insizwa la yakaGasela yona iya-order ifakele emakhemesti ihamba ngisho yonke indawo eGoli eMaritzburg kuphi nakuphi iphinde ifake nasey'tolo ibize ngegama elithandayo. Uyakwazi ukuthi le mbiza uma seyikuwena uyiqambe igama othanda ukuyiqamba lona ubhale lona elokhuzana ey'khupheni zakho. Masiyathoba kakhulu isikhathi sakho siyajabula ukuba nawe namhlanje mhlampe yini ofisayo uma sesiyivala ongawatshela uba abantu. Ngicela ukubonga kakhulu kuSelect Africa TV. Namhlanje nginejalida nami ukuthi noma ngizothi jalida noma yini. Ngenxa yayo iSelect Africa TV. Wow. Nginejalida ngenxa yayo iSelect Africa TV. Yes ma. Lingithole ngisegogogweni. Igogogo lami lisekhona namhlanje liwufakazi. Ukuthi bengihlale egogogweni. Namhlanje nginejalidi ngize ngiphinde futhi ngibe nendle ngaphandle eyirufini khona egcekeni. Wow. iSelect Africa TV mawenza into eqondile ethembekile ithatha ikubeke. Namhlanje ngihamba ngeingadlangadla zeyimoto ama 4x4. Wow.
ngihamba ngengadlangadla Ine-channel. yabo nje ilana la emabhasini imoto yami ngingadlangadla hayi indaba okudlala into engithi inanophondo olubheke phezulu into engithi bengihamba ngakithi bengihleke kuthiwa uma kumele kahloni hayi ngithi yes uyabona ukuthi mangiqhamuka abanye benyanye ukuthi lo muntu owehlupheka ngako wena lemjondolo ufaka indwangu ngaphakathi ufaka indwangu ngaphakathi bakunetha kubekela indishi phezu kwembhede imbhede yakho imbhede yensimbi eneyiphontshi ngaphezulu namhlanje ngilala kwi-king ngilala kwi-king namhlanje ngangayitshela ukuthi ngolala kwi-king mawami siyathoba kakhulu makunjalo iyabona angifisi ukuthi kube nomuntu oxakekile nothi akawutholi umsebenzi uma kumele imbizo unazo uyazikhipha fika nesigubhu sakho 25 litre ngifika nesigubhu sakho ne1000 lakho layishe ligcwale ulayishe no5 litre wakho noma 1 litre noma 2 litre ulayishiswa uhambe uyosebenzela abantu ukusinda abantu kusinda abantu ngembiza neziwasho eziqondile hayi impande ihlanganisiwe la impande mina ngizange ngize ngiye kothwasa mina ngithwasiswa abakithi abantu kumanje bengiyovula isigodlo ekhaya ngiyofakwa le ngubo isikhathi eside kangakade bengangitshela ukuthi kanti ngazalwa ngibethe ngihlupheka kangaka nje kanti ngazalwa ngibethe kodwa egcineni bathe mabethi angithungise le ngubo ngayithungisa bathi imbuzi zimbili imbuzi enje nenje ngayithenga le imbuzi ngathenga nesikabhu sokosa hayi kwathiwa le ngubo-ke sizokufaka lo mhlwehlwe siyawukhipha futhi ingubo wawuyigqokile sikufaka le yokusebenzela abantu ukusebenzela abantu kade ngaqala echibini baba abantu abangomfundisi wasechibini sewashona-ke manje kuthiwa ngiqhubeke nalo msebenzi ngiwenze-ke manje ngokwesizulu ngifaka abantu emanzini ngifaka abantu olwandle hayi-ke ngiyabafaka-ke hayi futhi-ke lapha lengakhe khona-ke emzini yathi nginalo mfula ngapha nangapha angina-stress sokuthi ngize ngiyolwandle ngibafaka khona lapha bafaka khona lapha yabona-ke into abaye bayikhuluma-ke ukungithethisa ukuthi ngingaphiki nabanye abantu abasebenza abantu ngey'mali ey'phezulu mina iy'mpande ngiyayihlanganisela iy'washo ngiyazenzela ngehlise ngoba abantu baxakekile khona abantu abafuna ukugeza nabafuna ukulahlwa iy'lwane kanjalo ngokunjalo akumele ukuthi ngibashayele ama-1000 ashawa ezinye inyanga kumele ngisebenze njengoba kade ngisebenze ekuqaleni uyabona sike echibini abantu besibageza umuntu bekhanyisa ngo-100 rand uyabona-ke namhlanje ngoba phela sesahamba nangey'moto uma ngabe siya kogeza abantu kufuneka imali kapetroli ngiye ngithi 300 ngibageza abantu ngo-300 ngibageza bese ngiye ngithandeke mina ukuthi uma ngigeza bese senza neladi lalapha emfuleni ukuze uyibone lento ozoyenza awukwazi ukufika ungigeze ngidlozi lakho bese ungishiya ngilambile futhi fanele ngidle imbengo nje empini esoyishisa lapha emfuleni izinto zelade sofike sizidle lapha emfuleni bese siyashiya kudla abantu abadala kufike izingane zidle kufika abanye abantu abalambile badle uthola isibusiso lokho kunento bengiyenza mfowethu esikhathini esiphambili ukusiza kakhulu emndenini wakithi abantu abaxakekile emndenini yakithi hayi bingangeni kanje imali bengazathi ize ngizibuze nemali endala iqhamuka uyabona ukusiza abantu abahluphekile kwesinye isikhathi kulekelela kakhulu lapho uthola ukuthi izinja zikhonkotha ngapha nangapha wathi ugogo mntanami ngeke uzuye phambili zingakhonkoti uyabona abantu abakuzondayo nabakuthakathayo nabakwenza yonke inyakanyaka uyibona abakwenza uye phambili ngoba zikhonkotha imoto yebo zilala phansi kwayo uyisabelwa nawe bethu ukuthi nokuthi kwasha kwacima kwathi ngathi kani wena wedwa waphumelela thina sangaphumelela ngale sikhathi bekhuluma beloko bethetha bebanga umsindo uyafika kuwena ufiki kuwena ingale sikhathi uyapha and bebangiphusha ngempela uthola ukuthi nginyanywa ngapha nangapha lapho mina imali iyazizela lapho mina imali uyazi uzube namahloni uphuma kosebenza uthi uyafika endlini usabe ngisho ukuyikhiphela ekishini uyongena ekamerweni uyithele phezu kombhede uyithele phezu kombhede ngendlela osebenze ngakhona enye into engifuna ukuyitshela abelaphi bendabuko khona into engenisa imali
mina lento ngayiqala sakudlala kanti iyasiza. Ukuchela nje la usebenzela khona ngotshwala. Uchele ngotshwala, uchele ngedrink, uchele ngogologo, uchele ngayo yonke into. Ma uphuma kobethela umuzi womuntu, uthenga inyama, uthenga utshwala, uthenga idrink kosiwe kudliwe. Ayivingeni imali lapho mpela. Ayivingeni imali. Abantu abadala ma ubanika ukudla nabo bayakhuthala basebenza. Yebo. Uyabona uzube nelist yabantu afanele ubabethelele imizi yabo. Uzubona ukuthi hayi engathi ngizompintsheka ke la. Sekuyilist manje. Sekuyilist yabantu. Bafuna ukuthi uyobabethelele. Kungcono ukugeza uyakwazi ukuthi uyobageza kanye emfuleni. Ukubethela uthola ukuthi hayi yabo bengize nginike khona ubaba okuyena besebenzisana naye ekulungiseni umsamo wakithi. Uyena bengize ngimnika abanye abantu ukuthi hayo babethelela. Ngoba bengisiza kakhulu. Hayi yabona idlozi, mina nginedlozi eliyinkinga. Ebengingazi ukuthi kanti leli dlozi lona lodwa. Yabona kuvele kube nomsindo, inyoni amahlokotho. Uthi uyabheka ubona amahlokotho, ubona ibantu abashaya imfiyo, ubona kanti abalozi ngacela ukuthi ake niyeke lento eniyenzayo ukuthi nikhulume nibambe umsindo mina ngizwa lento enisho. Yebo. Ake nikhulume nje nizwakala. Hayi idlozi lami ligezekile baba. Bama siyabonga. Likhuluma ngilizwe ngiphendulane nalo. Uyabona mina mangiyohlola kumuntu umuntu ongihlolela wona uhlanga kuphela. Ongenalo uhlanga hayi uvela athi hayi asixoxe emagumede. Asixoxe emagumede. Yabona abathwasile. Uvela athi ukuthi hayi asixoxe emagumede. Inkinga yakho ikuphi? Kodwa laba abanohlanga bangiqala phansi konyawo bangifeza onweleni. Okusho ukuthi lento yohlanga angiyazi kona ukuthi into eqhamuka kanjani kodwa abantu abangihlolelayo mina abantu abanohlanga bangitshela indaba zami sinjengoba sinjalo. Umuntu onohlanga kadluli la mina amaphela. Uvela futheka. Wazakhala inyembezi. Ayikhulumi indaba. Ayikhulume futhi njengoba injalo into engiyithanda kubona. Ngiye ngincome lona uhlanga noma ngingalazi ukuthi lisebenza livelani nokuthi umuntu usuke elithole ngandlela abanye bathi bagcabe emva kwendlela abanye bathi bagcabole kodwa ayilona abantu liyahlola. Phela ke into engiye ngisho ukuthi ke mina njengamanje angakafinyeleli ekuthenini ngihlole. Kodwa mawube nenhlanhla wahlala eduze kwami kwakhuluma bona bayakhuluma ukwazi ukuthi siphendulane nabo sibone ukuthi inkinga yakho njengoba ikanje siyixazulula nje. Ma siyathoba kakhulu isikhathi sakho, siyabonga ukuthi sibelana namhlanje. Babuke beSelect Africa TV sisemarket la kusebenzela khona uMagumede wembiza umhlabaza suze sithi asifike simvakashele nezulu liguqubeleke emasuka la nezimpisi zami ngiphethe nje zintathu sishaya inkomishi sihamba nathi siyohlasela. Abayele ukuthi mabefika netendeni nami bethi hayi uMagumede asimbona uMagumede nangu udadewethu. Udadewethu lo wasekhaya uye lo. Uyena lo. Uyu udadewethu wasekhaya khuluma isigqoko bakubone kahle bangenela bofika ungagqokile lesigqoko. Udadewethu lo sizalwa naye umkhulunani. Umkhulunani ubaba ozalo ubaba wami noma wakhe uyena. Kuhlukene izalukwazi zakhe wena abafazi abawu17. Kusebenza ifamily ke la ekhaya. Kusebenza ifamily mawufika yena ufice mina. Ya mama siyathoba kakhulu isikhathi sakho ma. Ngicabanga ukuthi inamba nitholile bafowethu and sizokwenza sure futhi sibhale la ezantsi escreenini emva kwayi interview nizobe niyibona bafowethu noma izobe ilokho ezivela nje la ku interview yethu sokwenza sure bafowethu ukuthi niyamthola and kusazoba mnandi bafowethu ma siyajabula kakhulu isikhathi sakho siyathoba kakhulu. Akekho umuntu ozongasebenzi. Yabona nje kulonyaka ngiyalwa. Uyalumile uzotheka sebenza kawuthola umsebenzi nazi imbizo. Othi imbizo uhamba uyodayisa ma siyabonga. Othi iwasho hamba ogeza abantu. Uhlaleleni. Abantu behamba ngezimoto. Abantu bahamba ngezimoto ngale imbizo. Nalezi washo nalezi intaba. Siyathoba kakhulu ma isikhathi sakho siyabonga kakhulu. Babukeli beSelect Africa TV sesiyayivala bafowethu until next time. Bekuyihora lenjabulo ukwazi ukuthi obusane wakaMthembu until next time siyabonga kakhulu bafowethu.